likaDavide engikholwa ukuba akekho umuntu ozibiza ngekholwa ongalazi. Ngiyathemba ukuba akekho umuntu ongalazi ihubo likaDavide, ihubo lama-23. Sonke siyalazi ngithi. Lithini? Ungcobe ngumse mhlawumbe noma ihubo 77 mangithi mhlawumbe 94. Bengizosho kanje. Ihubo likaDavide ihubo 23 na uthi uDavide uJehova ungumalusi wami angiyakweswela. Davide uma ngabe ebhala leli hubo uzindla ngempilo yakhe, azindle ngobudlelwano anabo noNkulunkulu empilweni yakhe. Sonke siyaqonda futhi siyazi ukuthi uDavide wayengumalusi. Davide uyaqonda ubudlelwano phakathi kwezimvu nomalusi. Davide uqonda kuphelele uma ethi uJehova ungumalusi wami kusho ukuthini lokho kwizimvu. Davide uyaqonda uma izimvu zithi uJehova ungumalusi wami kusho ukuthini lokho kwizimvu. Fisa ukuqala ukuba sibheke ubudlelwano phakathi kwezimvu nomalusi. Izimvu ezikwaziyo neziqondayo umalusi wazo. Umalusi wezimvu kuthiwa kwaJuda wayehamba ngaphambili kwezimvu ebesezona ziyamlandela. Ingakho sizwa kuthiwa ziyalazi izwi lami ziyangilandela. Ngoba umalusi wayeba ngaphambili ebesizimvu ziza ngemuva. Nathi njengamakholwa singafanekiswa nezimvu, uKristu abe ngumalusi wethu. Azathi evangelini likaJona, mina ngingumalusi omuhle, ezami ziyangazi nami ngiyazazi. Athi ziyalazi izwi lami, ngizibiza ngamagama azo bese ziyangilandela. Kusho ukuthini ukuba yimvu elandela uKristu? Uma ngabe izimvu zilandela umalusi, okokuqala indlela zikhonjiswa umalusi. Izimvu ithemba lazo zilibeka kumalusi, ukuthi umalusi wethu akanakusiholela ophansi, umalusi wethu akanakusiholela ehlane, kepha yena oza kusikhombisa indlela. Ukuba yimvu nokuba umlandeli kamalusi okunguKristu akusho ukuthi ngeke uduke phakathi komhlaba. Ingakho sizwa isifanekiso sezimvu ezilikhulu lapho umalusi washiya izimvu 99 wayobhekeyo, ngoba ukuba umalusi akusho ukuthi ngeke uduke emhlambini wezinye izimvu. Okwesibili, ukuba ngumalusi akusho ukuthi ngeke ulimale endleleni. Ukuba ngumalusi akusho ukuthi ngeke ningaphambani nezinye izimvu. Kuba umalusi ukuba izimva imini akusho ukuthi ngeke usalele ngemuva emhlambini. Ithe thina sini uKristu uyini? Nathi emhlambini siyalimala endleleni. Nathi ekuhambeni kwethu kokholo siyasala kwabanye. Nathi ekuhambeni kwethu kokholo siyaduka siphume emhlambini. Kepha umalusi wethu onguJesu uhleze langazelele ukuba sibuyele emhlambini wakhe. Ize lisiphiwe bandla khona ngoba isibaya sinye ube wena umalusi munye. Ngoba inhloso nenqobo ukuthi ngelinye ilanga sibe umhlambi munye yena lo malusi wethu sonke. Okwesibili engifisa ukuba sibheke
Isifundo sokuqala somprofeti Isaya. Profeta Isaya ubhala abantwana bakwa-Israyeli basekudingisweni. Ubhala abantwana bakwa-Israyeli basekugqileni ehlane. Ubanikeza amazwi ethemba ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakungibuyisela entabeni yaseSiyoni. Uthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakungihlanganisa entabeni yaseSiyoni ebese enenzela idili lapho izinyembezi zenu ziyosulwa, ihlazo lenu lisuswe phakathi kwamehlo abantu. Nathi mhlawumbe njengamakholwa azithola esemzimeni sinalelo themba lokuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu ongumalusi wethu uyakusula izinyembezi. Ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakususa ihlazo lethu phambi kwamehlo abantu. Ukuthi ngelinye ilanga lokhu uNkulunkulu akubonayo ukukhalela ukukhulekela mihla namalanga, ngelinye ilanga uyoyisula izinyembezi zakho. Ukuthi ngelinye ilanga ngeke kube inhlekisa phakathi kwabantu. Uthi ngelinye ilanga ngeke kubizwe ngamagama amabi phakathi kwabanye abantu. Uthi ngelinye ilanga impilo yakho ngeke iphelele eBhabhiloni lapho abantu bakwa-Israyeli babekhona, kepha ngelinye ilanga uyakubuyisela eSiyoni ebese bebanedi. Nathi lawo mazwi njengamakholwa esihlala kanye nawo asiphilisayo ukuthi impilo yethu ngeke iphelele ekugqileni. Ngelinye ilanga uNkulunkulu uyakusihlanganisa sibe kanye naye, zesule izinyembezi, lesule ihlazo lethu phambi kwamehlo abantu. Amazwi esithathu engifisa ukuba siwabheke, amazwi abantu abaningi abawathanda kakhulu. Methi uDavide wendlala itafula. Wendlala itafula. Davide usho lamazwi ngoba embonile uNkulunkulu emphakamisa phakathi kwabangumfundi. Davide usho lamazwi ngoba uNkulunkulu emkhethile phakathi kwabafowabo emncinyane. Davide usho lamazwi ngoba uSawule emzingele efuna ukumbulala ngoba nakhe enza kahle phakathi kwesizwe uNkulunkulu. Lento engifisa ukuba siqaphele kulamazwi kaDavide. Davide mekhuluma ngalezitha athi uNkulunkulu wendlala itafula phambi kwazo, kunento engathi mhlawumbe lezitha uDavide akhuluma ngazo akabanga isitha nabo ngenxa yokuthi khona akwenzile kubona. Wazi manje ngithola yini? Akabanga isitha kubafowabo ngoba nakho khona akwenzile kubafowabo. Akabanga isitha kuSawuli ngoba nakho khona akwenzile kuSawuli. Uyisitha kubafowabo ngoba uNkulunkulu umphakamisile. Uyisitha kuSawuli ngenxa yezimangalisa azenzayo ehlanganisweni saNkulunkulu sakwa-Israyeli. Kuthini lokho kumina nawe? Ukuthi kunabantu obayizitha kubona, hayi ngoba khona okwenzile, ngenxa yezinto uNkulunkulu azenzile kuwena. Kuthi kuyenzeka ube yisitha nomuntu, hayi ngoba umnyathelile, kepha uyisitha ngoba khona uNkulunkulu akunikeze wona. Kuyenzeka ube yisitha kumuntu, hayi ngoba umxoshisile emsebenzini, kodwa uyisitha ngoba uthi uyipromotion. Kuyenzeka ube yisitha hayi ngoba kukhona okwenzile kubafowenu ozalwa nabo, kepha uphenduka isitha ukuthi wena kade ukwazi ukuthenga imoto egcikeni. Kuyenzeka kube yisitha hayi ngoba kukhona oqeda ubudlelwane bakhe, kodwa uyisitha ngokuthi uNkulunkulu ubusise ngokushaya. Akazi manje ngithola yini? But sometimes you are an enemy not because of what you have done to people, but because of what God has done to you. Uthi ngelinye
ilanga kwesisikhathi uyaphenduka isitha ngenxa yezibusiso zikaNkulunkulu athe wasibeka phezu kwakho. Kuthi ngelinye ilanga uyaphenduka isitha kubantu, hayi ngoba ngenzele okubi na, kepha ngoba uNkulunkulu ngenzele umusa. Hayi ngoba nginenzele nabafowethu nabangani bami nodadewethu, kepha ngoba uNkulunkulu ungenzelele phambi kwabezimo. Kuthi kunabanye abantu abahlezi befisa engathi konke okuhle kungeza kubona. Once uNkulunkulu wakusisa omunye umuntu, usuphenduka isitha kini. Once uNkulunkulu wakwenzela okuhle, once uNkulunkulu wakuphakamisa, once uNkulunkulu wakubusisa, seniphenduka isitha ngenxa yamandla kaNkulunkulu abonakalisiwe empilweni yakho. Amazwi okugcina engifisa ukuba siwabheke, uthi uDavide, impela okuhle nomusa kuyangilandela. Amazwi lawa uDavide awasho ephakamisa ukubonga ngenxa yokuhle bezinto uNkulunkulu abhekene kanye nabo, abenzele zona. Kwebe sinabo engome sikhuluma ngenkonzo yokuzibongela. Ngengathi masingabongi lezinto lezi uNkulunkulu athi wasibusisana kwezinto lezi nabo lezi ezibhekela ngaphandle, nabo lezi ezibhekela ngaphandle, nabo lezi ezenzeke endongeni emzimeni, nabo lezi zinto lezi, nabo izinto lezi ezingaphandle emabhanki, nabo sikhuluma ngazo. Ngiyamthola ngithi athi masibonge uNkulunkulu ukuthi unqabile nawe. Davide uyabonga uNkulunkulu ukuthi khona konke okwenzekile empilweni yami kusukela ngimncane, kepha wena uNkulunkulu unqabile nawe. Davide ke ngabheka namhlanje kuseni ngidouble check ukuthi wafa kanjani. Uthi akabulawa wena kulo msonto, kepha wafa kwasefika usuku lwakhe nje wasikulela wafa. Uthi uNkulunkulu wanqaba nawe. Uthi khona konke okwenzekile uNkulunkulu wanqaba nawe. Bobaba bami, bobaba bakaJosefa engeniswayo namhlanje, amazwi engenga wami phakamisa izolo. Ngathi bengifisa ukuba bonke ehlezi obaba wezwe. Iphosele ngimtshela ukuthi lenzeni, ngibatshela amakhono ukuthi lenzeni, ngibatshela ngimcela ukuze ngimbuze wona fulani. Ngimcela ngibuza obaba bami naye bafika kude ngibahluphayo Nkosi yami. Okay, angibuye ukubuza. Ngithe obaba bakaJosefa izolo, iBhayibheli likhulu lumqingo lingaka. Awekho nawodwa amazwi alotshiwe eBhayibhelini aphiniswa uJosefa. Mewukuthi khona waziyo ukusebenzela mhlawumbe kumapholova aqonda ngcono. Lethu mapholova kuthi awekho nawodwa amazwi eBhayibhelini asho uJosefa. Kepha namhlanje ibandla liyambabaza, liyambonga, liyamazisa ngemisebenzi yakhe. Uthi kwesinye isikhathi it's not about the words that you pronounce, kodwa umsebenzi wenzayo.